Nokunaka ukuthi labantu laba aba-collect-ayo lezi zinto lezi bayo-recycle-a bahlezi beshisa. Angazi yini lesi sokushiswa but most of the time hlezi nje kusha. Uyabona nje nalapha. Lo laphaya uyashisa laphaya. Like all the time bahlezi nje beshisa something. Ngcono lo oshisa esigangeni. Khona nje laba abashisa lapha elokishini. Khona nje ngase-Usave la e-section 4 emadadeni. Abafica sebeshisa laphaya. Angazi yini lesuke sebeyishisa kodwa bahlezi beshisa. Ngelinye ilanga ngithi ngiyolahla lapho omunye wathi copper mhlambe indoda engathi uzolahla ikhopha. Mhlambe basuke beshisa lezo zinto lezo befuna ukukhipha le copper lo. Beyidayisa kodwa most of the time bahlezi beshisa. Yabo nje ngoba kushunqa intuthu lapha uyashisa lo wenza lapha. Shuthi naye ubheka yona le copper. Kunzima ngempela. Shuthi iyasetshenzelwa nale copper uvela icoshe nje kumele uphinde ushise futhi uyikhiphe ukuze uzokwazi ukuthi uyi-recycle.